Samunani nginibingelele nginamukele le channel yaMasweti Mina Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi subscribe maqedwe kwale video, ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu daba ngenze ngalo ke njengamanje ngifuna ukukubonisa okanye ngifuna ukukuzwisa ubaba ongupresident we-IFP uMr Hlabisa esho ke ukuthi ke cha umkhonto wesizwe obaphazamisanga ndawo bona ke njenge-IFP kuzo zonke ke indawo kakhulukazi nje national. Uthi ke i-IFP ikhulile mangabe uqhathanisa ama results akulonyaka kanye ke nalawo ango-2019. Lokho ke futhi ke kuyiliqiniso mangabe ubheka wona ama results a-2019 kanye ke nawakulonyaka, kodwa ke lokho akubasizanga ndawo ngenxa yokuthi bangaphansi nabo kuka 50% badunguza la ku 20%. Kanti ke sebephumeleke obala ke bona bokuthi ke sebekulungela ukuthi ke basebenze nanoma ngabe yiliphi iqembu. Elokuqala nje iqembu elisaphambili njengamanje u-ANC bese kuba ke u-DA. Ku-DA ke khona kubonakala sengathi ke kusele kancane ukuthi ke confirm bese ke sobona i-coalition ngicabanga ukuthi kuzoba ke i-ANC, i-IFP kanye ke ne-DA bese kuba i-NFP le kwaZulu Natal. Lawo maqembu ke emane engakwazi ukuthi ke khudluza umkhono wesizwe bese ke ephatha le ndawo ke kwaZulu Natal ngaphandle ukuthi ke kube khona elinye iqembu elizongenelela. Kanti ke futhi ke akhona amahebies athi umkhonto wesizwe kwaZulu Natal uzosebenzisana ke neqembu le-EFF, yize noma bengahlanganisa naleqembu le-EFF bazoba ngaphezulu, kodwa iphesenti lelokhuzana lalamaqembu amane angeke bekwazi ukulifica mangabe engagcina ehlangene ngaleyo ndlela. Kuleyo video ke njengamanje ngicela ukuthi nje umuzwe ubaba uHlabisa ukuthi ke uyibeke kanjani le ndaba. Ngiyabonga. There has been a narrative going around that a new political party, MK, gave difficult time to all political parties, to KwaZulu Natal, especially to my sister. The truth that is known by all of you, the IFP was not affected by the MK. Now we have exceeded the figures we got in 2019 during national general elections. We have also exceeded the figures we got in 2021. So our base is solid. Unfortunately, it is other parties who suffered severely. The IFP, in terms of numbers, we probably the only party, until I get extra information, that increased its voter.